ulale nabantu abawu4 wazi ngani ukuthi ingane ka siyabala phela Siyakwazi ukubala kwikhalenda thina njengabantu besifazane njengonesi hamba ngama-weeks lento le ngama-weeks nje uyakwazi la kwenza kanjani la kwenza kanjani la kwenza kanjani la kwenza kanjani ingane kodwa laba kumele ibe nobaba egcineni for umzekelo ingane ngoba u4 kumele ibe nobaba siyabala ima ikulume show wena uthe incazelo yami ithi angithi ngilale nabo boy4 let's say ngilale nabo ama-weeks awafani lapha ingane ubeletha msuna 40 weeks yes ubeletha ngo-40 weeks lapha uma ubala ususenzile iscan uyabala ukuthi kuze kufike lama-weeks ubani bekade ngile okay imani ngicela ukuthi let's say ke esontweni uke wabaginqa kuba4 ingane Kodwa phela ne sobona ngengane kanjani kahle ubani ke lo zobe sibabala bonke ubabala bonke yes ngaphela ngeke ngize ngisho ukuthi yakalo anginangithi mina ukuthi angithi nami mase kuba kwenayo izoziveza yona ingane mase isikhona kube kwenayo umuntu wesifazane ukuthi uba neqiniso ukuthi yabatshela ukuthi kwenzeke into kanjani ingane kodwa isikhona ingane ukuthi uyile lo wayalo ngesonto elilodwa nawe udidekile akwazi lindwe yona ngiyakuzusho ukuthi kalo uzobuthi cha ingane akusiyona yakho cha ingane akusiyona yakho cha ingane akusiyona yakho because vele wena ingane vele usune show ukuthi vele kaba okay imani ke bofu i3 lena vele kule period ke le ya 9 months usalinde ukuteta ubani ke kumele athwale ijobo bonke because vele ingane vele ngeke ngize ngisho vele ukuthi vele ingane angazi ukuthi kabantu abathwala ini ke wena wavulela abantu abawu4 and futhi bonke usubathwalisa uqamba manga kuyenzeka emhlabeni wonke umuntu ocobozile ingane yakhe yenzeka emhlabeni until izive yona until ingane izibe khona kodwa aniboni le nto ingekho right ngizothi ingane izoba right izohlangana ngane sesihlangana okay let's say ke bonke bayavuma ukuba present enganeni angithi phela vele ingane mesizele izobe sicacisa ukuthi mina ngowakhe yes izobe lapho noma mangabe ukuthi khona nemali shawa i-DNA nje kuthulwe phansi ana DNA la akekho umuntu otshelwayo akekho umuntu otshelwayo la mina njengomama eyaqhathi yabheda kanjani kahle angithi egcineni uzoyenza i-DNA athini ubungenza slim lokho i-DNA guys ihlezi vele ifuna ukuthi umntwana abe nobaba i-DNA ayikazi iyaboleka kahulumeni iyazibuna-ke manje iyazibuna vele i-DNA manje uhulumeni manje wangifaka kuyilento njani izothe yakho ngisho ngeyona yakho ingane kumele ibe nobaba ingane kumele ibe nobaba yes ithe master ukuthi kanti njalo noma ngithi ingane akusiyona kodwa ingane kumele ibe nawo baba yondliwe kumele ibe nobaba egcineni futhi la wena ngoba uzothatha ingane kamfowenu uthatha ingane yakho uthatha ingane kasisi wakho yebo mase uthi ufuna ukuyothola ukuthi yiphi ingane yakho kulezi ngoba umuzoya wena nengane obviously kuzothiwe yakho ize noma ngesiye ngaphandle muzo yakudokotela wakho kodwa uyakhulumeni wakho kodwa muzo yakhulumeni never ingane nje yakho makusakuyona yakho kodwa eyakho uhulumeni nje wathi ingane kumele ibe nobaba whether eyakho noma kusiyona yakho wathi uhulumeni ukhathele intandane khathele intandane imali khona into ebuhlungu esiyenzeka manje angithi niyabona ko Facebook na ku Google nimfakelani-ke umuntu ningakabi sure nokuthi ingane eyakhe noma ingane yaziwa umama ingane ngeke ngimfake umuntu inhliziyo kodwa isuke ithanda yena kuyenzeka yabo nje ngikhulumele uzwa kanjani ukuthi yabona-ke lo engazuthi umetheseki ngeke mina ngize ngikhulise mina umuntu ingane uyisa la ikuthanda khona yena nje khona iqiniso like ime ukuthi uthanda nabafana abawu2 kuyenzeka isikhathi esiningi abantu abaningi bamitha kulo abangabafuni
njengoba engamfundi ozothi singane yisekulo ethandayo yazi kahle ukuthi yalo ayisekulo amthandayo mayithiwa awona manje bhuti amathotha manje ngijoyina nomuntu vele engimbona kahle ukuthi u-right ngijoyina nomuntu engimbona kahle ukuthi akekho right noma mangimiswe lo ongekho right ngizothi kalo o-right ubona kahle ukuthi uyasebenza akulo sebenza uyakulo sebenza khululeka uyamyeka lo ongasebenzi akulo osebenzayo ushiya lo ongasebenzi kulo sebenza ngiyangihluphekisa ingane ukuthi yami ufuna ingane yondlela yes ikhulu ibe right imaki lethe ingane siyakhula-ke iba right kuyahamba kuyatholakala ukuthi ingane akusiyo ekalo muntu kuthola ba kuthola ba cha phela uyathola umnikazi wengane ukuthi ingane le akusiyo angeke azathole mina njengomama ngiyazi ade ngikhulume ngeke azathole akusekho lula ngaphandle ukuthi kukhulume mina umama yena abe ukuthi yeke isuka ingane ithi indlela yakhe thizeni ingane angeke iy'nsolo mazi ingekho iy'nsolo nje siyabiza okay umfana nje uma uthe ingane futhi nakhona esikhathini samanje sekubhekwa la izandla yes makufanwa la yakho noma ngithiwa kusona kodwa yakho make wathi yabo wathi kanje wazi kanje asazi ngoba nengane yakwazi ukuthi ayinise nenyeke esandla hayi uyathatha ingane lapha yangithi mina yakho samthelekantona uma kwafika laze feza afana ukuthi yakho abantu abadala wabo uhlulekile yini uhlulekile uyahluleka thini yasizwana yasizwana uzobe umfowenu ungenelele bengasahambi kahle bengasasebenzi ngendlela imake kushuthi wena kahle kahle let's say uba nenkinga leso sikhashana esincane khali isikhashana esincane alipheli nje isonto alipheli isonto hayi bo phela isikhathi esincane imali yabo nje obaba baba naso isifo sashukela uthola ukuthi angithi lapho kasingakhona elekelela khona ngithi lapho ngoba sokelela la esilekelela kodwa bafethu uzokulekelela kanjani umuntu wakhipha inkomo zaya angithi manje okay akekho manje izomela mngeni mushanile wena kuthiwa ngithi akangena vele khuluma nobhuti wakho ungithathela ngaphakathi nokuthi ngiphume ngiyofunela ngaphandle ngiyanezwa mthini let's say ke sekuwena ke manje onenkinga yokuthi mhlambe imizwa yakho nje vele isinjani sikhathele ngizohamba ngiyitesta umfowabo ukuthi ikhathele ngempela ikhathele kuyena imali mhlawumbe yena ongasamuza uyabona lana ukuthi kahle kahle khona blackmail ngoba why makuukuthi umuntu wesilisa onenkinga kumele wena uthole umuntu ozomsiza meshonile vele kothiwa ngene umfowabo angithi mina onenkinga kuyena mhlawumbe nginenkinga kuyena hayi ukuthi nginenkinga ngonke ingakho ngiphuma eceleni ngiyothi mhlawumbe nje mina mhlawumbe ngicabangela abantu bakhe mina that's why ingasebenzi kahle uvunguze kwenye indawo khona nokukhathala kwemizwa mangabe umuntu kufanele ushintshe msiphi yakhathisa yakhathala uzohlezi inyaza enkabeni njalo kwena wade kunyaka anyakaze endaweni eyodwa inkaba anyakaze endaweni eyodwa inkaba anyakaze endaweni eyodwa yadinga ukuthi uvuse kwenye indawo yazi bafethu ukuhlala nani ningivula umqondo ngenye indlela base nikhuluma kanje niyangithusa phela njalo nje hawu izinto ezinzalo zonke lezi imali la ngommesi ngifunda yabona mina mangithe ngiyakuxolela sengikubambile khohla zitshele nje ukuthi ahlukane mfethu ngoba into engizoyenza ayimfana nami yophatha heart attack awungishayela ngama highlights ushaya heart attack awungishayela ngama highlights into ongayenza mengabanga istep mother sakho ngizobe step granny sakho kanjani manje utshona umkhulu wakho Ujoy step granny sakho ngoba ngiyakubuyisela nje yini nina bafethu uma kuukuthi ngiyabuyisela kodwa phela thina siyawathanda ama corrections okubi kubuyela Iso uyazi singaxolela ka 50 wena sikushaya ngenduku eyodwa ufa isida ngistep mother sakho lapho sikwenzela ama corrections sakho uphathe heart attack ubonakala ngathi yolale ubone nje sengithi hayibo ngento
eyodwa wena wenze ka-50 nguma wakho manje ungangibizi egama lami nguma wakho sothi lapho uzohamba ubashintshana isambe nabo bebaningi emgaqweni siyakubona uyelobhoni siyakubona usilenda usidudla lapho iyangidla inhliziyo kodwa ngizothula ngixolele awuke ngihambe ngemoto ngiqhamuke nomuntu ohamba ngemoto uyongihlafuna Shisha umuntu ohamba ngemoto umuntu wesifazane ungamgila mani umuntu wesifazane ungamgila umgile noma ika-5 noma ika-6 ehleli nawe la avale la uyahila uhila ehleli nawe umuntu wesifazane la athi esethatha khona isinyathelo sokuthi enze into step mother sakho noma step granny sakho uyahila ehleli nawe tshela kujela ukuthi uyangithanda lo uyangixolela kanti uyahila ngicela ukubuza let's say umuntu ke usuhlukene naye yes sengihlukene yini lesuke isithi kuwena ufuna ukuthi umbhanishe let's say ke mhlambe benishaya kusanyakaza enkabeni mangabe nisahlangana no ngithi mhlambe wena naye bekutshela ukuthi uyantshontsha mhlambe mayintshontsha kutshela ukuthi okay ufihla phi into zakhe wena wazi yonke into yakhe yabo wena mase nihlukene naye wena makuwukuthi ukubamba usephutheni wakwala wena uzofuna ukuthi ufuna ukuthi mhlambe uyompimpa noma ufuna ukuthi umthreatenishe noma ufuna ukumudla imali noma ube kodwa wena nje kubhlungu angithi ukuthi angangithi nalento abengithi ngikhuluma njengoba lenza lento ayenza ethola labantu labo bohleba ngabo kumina don't you don't ngihamba ngibatshela ukuthi utheni ungalile njengemuthi ngimbambe nentombazane wangihala yabo manje ke wathi bekumbulala ngithi mina afika ukuthi sengibulala usibandane ngihamba ngiyakhona ngithi ingane yenu ibuzeni kuyena ingane yenu ngoba shonaphi mina i revenge yami nje ya kodwa yabona noma